Lalela, this is Mima, the original newsroom. Stay informed, stay ahead. Ikuphathele eshisayo indaba namhlanje. Yeah. Amandla. Awethu. Amandla. Awethu. Asibingelele bafowethu. Noma kusuku olunje lamakhaza kodwa ke ubuholi baseThekwini bongano kacelo organizer nathi ngokuzwa ngo-SG ukuthi kuvela into enjengale sasisithi asisondele so ke abantu bazosichaza ngeke ngibasho ba-introduce Nawungasa-introduce ulinde ithimba asingene nje endabeni so introduce-ana ngoba sizele so-support no ngihamba la noMadlanduna SGO election manager wethu fortunately eThekwini into esiyenzile ngokuthi izolo besiqala thina ukubonana kwathi waqala nina nichaza ukuthi senzeni izinto eziningi asikwazanga ukuyichaza so ukuthi eThekwini into esiyenzile enye ukuvula i-department yaka disaster savule yaka sport udisaster ke oholwa uVundaba Ezitha ngathi ke nimbone kumavideo akwenzeki kangashuthi ngisho yogeza uyashuthi so ke uyena ko osilidela bese bane team yakhe okubaba uDladla angimboni bese kuba ubaba uMkhize ukhona omunye ngimkhohlwa Hayi maningi maningi uyiseka kufundisa yeah no angithi sengisho yena seku right maye laba bazothi angibasho ngani ungalukhu sizela bafowethu wa29 ngokuzwa ukuthi kunesimo esenzekile somlilo sama-comrade ashelwe izindlu kodwa ke abantu kufanele bayazi ukuthi noma abakuyena umuntu omkhonto linyaleko makuumuntu nje wakithi omnyama sizomsiza ngendlela esingamlekelela ngayo so siyilana ke bubuholi baseThekwini sizobona abantu bakithi abamnyama esifisa futhi ukuthi baba amalungu omkhonto ngoba lento abayibona yenzeka singenelele kangaka ngemkhono kwi-disaster ichaza ukuthi noma ngabe singaye emandleni lento sizoyenza and sesinabantu esesibazi SG ukuthi masingabanika le task bangayenza lento yaka disaster ibe impumelelo so ke silana ke nje size ngaleso simo sokuthi sizokhalisa abantu bakithi and sibone ukuthi yini esingabalekelela ngayo kulamakhaza akhona namhlanje nalemvula ngiyabonga asilideke Amadla. Awethu. Sibonge makhaya sibonge SG. Sibonge nje nakuma comrade wonke. Comrade SG le program lesi sithe ukui hlengihlengisa kancane ukuze ibe effective mangabe siya ebantwini. La siqale icampaign la eThekwini ethi asalahli lutho luyipahla ngoba sekushe izindlu mhlambe zisondela ku2000 manje. Izindlu le lokhu zisha ama disaster. Apart from utho ngathi silibe eceleni then sabona ukuthi ukuya nje singaphethe lutho oluzofesa ishiye lapho ugcine kungawenza umehluko then sasisa establish into ethi akusalahli into ezimpahla manje so aba comrade aya respond very positively siyaqoqa impahla ngokwamazone ngokwamawadi like njengamanje le kholi le isithathele phezulu kodwa ama comrade yabo leli event lenanti njengoba libozwa amabhokisi la ishileke nje impahla le impahla lapho ingubo zokulala ezokugqoka and everything sazophinde futhi sikuletheke okunye ke ukuze abantu bebe in the meantime besadidekile bekwazi ukwembatha bekwazi ukushita izingane ekwazi ukuthi ziye esikoleni so ke shuthi sizobe sesehla ke sesiya lana ke sizobe sesikhuluma ke ne community ngokuzwelana naye yes ukudla ke uyazanye nendaba yokudla njengoba sizamile ekseni nantambama futhi khona ukuthi sizokuletha comrades so kwambe kuyilokho nje kuphela sibonga kakhulu ubuholi phezulu ukuthi emabuzwa futhi sinenkinga ezivelele la ewathi nethu bathi buyaphuthuma mandla Ngosusuka lapha ekhoneni. So ngenxa ukuthi umoya umkhulu kakhulu. Ulwele ukuthi ukhiphe. Emalanga.
lesisola ngoba yakho nje